u-Dramat akasiphoseli inselelo esinqumo sokumisa kwakhe futhi uzimisele ngokuthatha umhlalaphansi ngaphambi kwesikhathi uma singaguqulwa. Kodwa inhlangano iHelen Suzman Foundation ayingabazi ukuthi isinqumo sikaNgqongqoshe wamaPhoyisa uNkosinathi Nhleko siphambene nesinqumo esakhishwa iNkantolo yezomthethosisekelo. Nyakenye iNkantolo eNkulu ukuzedlula zonke ezweni yanquma ukuthi uNgqongqoshe unegunya lokumisa inhloko yophiko lwama-Hawks kuphela uma esekelwa yiPhalamende. We do not bring this matter on behalf of General Dramat. That is not our brief. Our brief at the Helen Suzman Foundation is to promote and defend our constitutional democracy. So immediately, our concern is the unlawfulness of the minister's intervention. Ungqongqoshe uthi kwakufanele ukuthi athathe isinyathelo mayelana nezinsolo zokuthi ama-Hawks ayabandakanyeka ekushushumbiseni abasolo abangabokudabuka eZimbabwe emaphoyiseni akuleliya lizwe. Uthi lesi senzo saholela ekubulaweni kwababili balabasolwa. Abameli bakaNhleko bathi ukubuyela kukaDramat esikhundleni sakhe kungavimbela abantu abanolwazi ngalezi zinsolo ukuthi badalule abakwaziyo. Baphinde bathi usekubeke kwacaca ukuthi akafuni isinxephezelo kuNgqongqoshe kunalokho ufuna kufinyelelwe esivumelwaneni. There is no witch hunt, and once you take out the fact that there is no witch hunt, anything is possible. The minister has an open mind. uDramat ubehlele ukubamba umhlangano noNgqongqoshe kodwa wahlehliswa lo mhlangano ngoba abameli bakhe nabo befuna ukuba khona.